Bafowethu usethule wathula uMahu wabona ukuthi no, ake ngimphendule uwelile Mchunu. Kodwa ke umphendule isinyelela maqede wamtalapha. Khona la ekhasini lakho uMahu ubhale kanje. Uthe ufuna umuntu onenamba kaWelile Mchunu ke lapha na ke ufuna ke ukumqasha for i-event engomhla ka1 March ezobe segoli. Sike sabona ke ama-post ke ale event. Wathi ke lapha na ke kanjani ke uzomthengela ke ugologo noqhumbatsha basejwayelana. Wasefaka ama-emoji ke ahlekayo. Wathi ke ufuna nje ukuzombuka. Kusho uMahu intokazi ke eyaziwa ke ngegushikazi ke ecule kakhulu ingoma enamandla nomthandeni igcokamela isho mpoko amanqele. Sikhumbule bafowethu ukuthi lolu daba ke aliqali namhlanje ke luqala kude ke le emajokojokweni ke ukuphuma ke kwegushi. Ngalesikhathi ke Welile Mchunu ke atalapha ke lengane. Sikhumbule futhi ke usephinde wayitalapha ke ekhala ukuthi ke umanqele ke yena waletha lentokazi ke kumaskandi ke lapha na ke ethi ke uwelile lentokazi ke ayigqoki kusho ke Welile Mchunu. Umahu ke naye uthulile wathi no, ngiyintokazi yakwethu ngwale kwaZulu Natal ngeke ngikwazi ukuthula sokwanele. Waseke ebhala ke lamazwi ke kodwa ubone ukuthi ke utalapha ke isinyelele. Etalapha ke yena ke uwelile Mchunu. Njengoba ke uwelile Mchunu ke engazibekile phansi ke elokhu ke eyitalapha enjalo ke lentokazi ke yokuthiwa ke uMahu. Asazi bafowethu mina ke ngikuthatha ngikubeka njengoba kunjalo ke kodwa kuyacaca ukuthi ke lento bafowethu kukhona la khona ke eyohambe ke izifika khona. Sikhumbule mesikhuluma ngoMahu sikhuluma nge-celebrate elihlonishwa kakhulu. Mesikhuluma ngoWelile Mchunu sikhuluma nje ngomlandeli kaMaskandi. Bafowethu ileso